Sitazami singakanani yobegezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Namazi ugogo Mseleku uma esekhuluma ukuthi usuke eqhamuka nezindaba enisuke nkade ningazilindele. Kodwa uma eseqhamukile nazo nibe seniyazibona ukuthi zuwusizo. Namhlanje ngiqhamuka nokunye okuthe ukwahluka kodwa okukhona okuwusizo kubona wonke umuntu othola ukuthi umuntu unenkinga kodwa umuntu akabona ukuthi unenkinga nje imbangela yakhe intoni. Engisho ukuthi ke njenganegobongo nje ukuthi umuntu mhlawumbe umntwana wakho ukuthi umuntu udinga thole igobongo. Igobongo liyayibopha izinto zomuntu. Igobongo lidliwa umuntu omdala lidliwe ingane uma kuukuthi nje kunesidingo sokuthi ulidle mhlawumbe kunabantu abadala abafuna ukudla igobongo kwena. Kungeve kuukuthi bafuna ukudla igobongo ngoba kufanele ukuthi wena uthwase noma mhlawumbe wenze njani. Wedla nje igobongo umndiki nomndawo nenono. Lozo nkamba lezo izona eziyisize mhlawumbe kubantwana abanenkinga uthola ukuthi kwesinye isikhathi umntwana uyagula mhlawumbe amehlaka wafuna ukubona kunenkinga nje mhlawumbe isisu sakhe siyakhukhumala sigcwala umoya siba yona yonke inkinga. Okunye nje kungenzeki kwayiloko kuba ukuthi nje into zakhe azifuni ukukhanya ngoba yini kubamba lento kusuka kungeve kuukuthi wena mhlasimbe usuyathwasa mawudla leli gobongo. Ukudla kwakho leli gobongo usuke wenzela impilo yakho nokuthi into zakho ziqaqeke. Ukuthwasa kukodwa ngoba phela uma kuukuthi uyathwasa kusuke kusazongena olunye ugamba lapho okumele lingene ukhamba ledlozi phela kumele ukuthi lungene ukukhombisa ukuthi uyathwasa. Uma lungekho lolo khamba kusho ukuthi wena uthwasi kahle kahle wena ulashwa indiki lele liphothulwa ngembuzi. Yiloko bengithi cha angibazisa abantu ukuthi ezinye izinto lezo ezike zibe nenkinga phezwe izingane zabo uthola ukuthi ziyacindezeleka. Abanye abantu abangaboni kahle baze bathi ha uyathwasa awuthwasi kufanele udle leli gobongo nje uliphothule ngembuzi uphume eziqaqeke izinto zakho zilunge ungayeve kuukuthi wena uyathwasa. Abanye abantu baze basaba cabanga mhlambe sengizozibizela umkhokha. Awukho umkhokha ekuthwaseni awukho umkhokha usuke uvela ubizelwe khona ekutheni uhambe uyothwasa. Uyabothwasa nje ngoba sakho siphiwe abantu abadala. La into elaphekayo nje ube right ngoba nako ukuthwasa ngendlela yakho kuyenzeka ulapheke uqedwe uzuphothula ithongo lakho malikhuluma uhambe uyosebenza ukuthi usebenze. La kulawa magobongo akuve ukuthi usuke uzothwasa uyosebenza abantu noma uyolapha abantu uzokwenza cha ulashwa nje lonto usuke iphethe ilashwe idlule iphela into zakho zivuleke zibe seziyakhanya izinto zakho. Niyazi ke nani ukuthi ke njengoba sengikhuluma nje ngisuke ngazisa abantu abasuke bengazi ngifuna abantu baqaphele einganeni zabo izinto ezisuke zenzeka kuzona nokubambeka kwempilo zazo. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi ingane nasesikoleni ayiphasi kahle yafeyila ineyinkinga kanti icindezelwe yiyo le ndaba le. Ngisho ukuthi abazali kumele baqaphele izinto futhi ungavani utshela umuntu ukuthi ingane yakho kuthiwa inabantu abadala engathi yathwasa kube kufanele idle igobongo. Akufuneki uzame ukuthi ulalele kahle lokho ungadideki ngoba kusuke kumele ukuthi uma ngabe lokho kukhona kuvele nakwabanye noma mhlambe nantona lowo muntu lo osuke eqondene naleyo nto kuvele. Kodwa igobongo nje liyinto nje liqhaphela ngishingane ethi uyizelo namhlanje kuyenzeka sonke masikade sidla igobongo leka bese kufanele ukuthi lo ngane naye ezelwe idla igobongo ngoba izalwe yigazi ebelidla igobongo manje kufanele ilidleke nayo. Yiloko bengithi anginazise kona namhlanje ebengifuna ukwazi nje ngempilo le yabantwana benu ehambe babe nenkinga kodwa ningazi ukuthi inkinga zabo zikuphi. Ugogo Mseleku lo okhulumayo niyamazike uyatholakala ku YouTube, uyatholakala ku TikTok, uyatholakala ku Facebook. Ningene emakhasini akhe inamba zakhe ugogo ziyatholakala lapha enzansi uma kubhaliwe nje ubhala nazi inamba zakhe sezimbili kuno Vodacom kuno MTN osenginawo MTN ngisho ukuthi abantu MTN bangakwazi ukungithinta bona ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyangifonela ucingo uthi angingeni kumina kanti bengisakhuluma nolunye ucingo azikwazi ukuthi ngizibambe zombili mazingena ngaleso sikhathi kanye kufanele ukuthi uma lungena ucingo manje ngiqale mhlambe ngianswer lolodwa noma ngikhulume nalo manje mazingena zibhangelana ifonini eyodwa kwenza lokho omunye umuntu agcine engasaphendulukanga. Ngiyabonga amakhosi amakhulu Thokoza.